Yes, boy. Since we cameraman, yini le isuke wayibona or le wayicabanga engqondweni yakho ukuthi ube cameraman? Mfethu ngibonga le thuba mfethu. Ngikhule ngasi cameraman mfethu. Like bengacabanga ukuthi even one day ngizoze ngibe cameraman. So like elokishini like nibe shot nyane elokishini bukunemantwana bo. Already mina bengihrotman because bekusengihlala kami. I think it's 2010, yeah, it's 2010. Sure. Busy ngamamovie, bashutha ngemafoni yabo. Okay. Yeah, so but no man, ake sithole umuntu lomdala, lo khona usimanage. Lo khona uyangithola bo. So bacabanga mina lamantwana, uyabo. Yeah. So macabanga mina bafika esathini ngoba njalo, uyabo. Ngavuma nami you know what? Like umuntu lo lula uyangithola. Yeah. Lo sinza tino mfowethu. And by the way, you are opportunistic by the way. Uyabona? Yeah. Ngathi okay, it's fine. Kuma ngiloko mfowethu. From lapho ngagijima nalento and then the way ngicela ngiyisenza ngakhona but angizange ngene ku digital. Ngangene to acting. Uma ngifika bangita script okay right. Nga-actor futhi manje lapho kule script bengibabe. Bengiliphoyisa kahle kahle. Okay. So nginemntwana lo umfana oyafunza. Oh, you had a script. Yeah. Ngapela script yangashaya. Interesting. So from lapho ngacela manje ukuthi okay right singifunza le camera. From lapho ngagijima nayo and then ngaba nenhlanhla because lapho vele into besingithanza yabo. Hayi nabo theater bobela theater nebo sikhaleni ngesikhathi late. I think it's 2013 yeah. From lapho vele ngagijima nayo until today. Gijima nayo vele and then you developed the passion, you developed interest. Yeah, that's how it works vele. You remind me of another guy in Polokwane. He started, you know, as a cameraman, you know, in town. You see these guys in town whereby they will volunteer to have a picture. So this guy apparently, as I'm saying, he was recruited. You know, now he's working in in some photography, you know, shop in town. You know, now he's able to travel. He's traveling everywhere. They are shooting weddings. Man, that guy. Isitori sakhe mfethu sibuhlungu. Yeah, like ngicela kancane. And ubuhlungu ukuthi lento ngasengenile ne. I guess nje equipment for equipment studio ne. Yeah, to even camera tool. Yabo, camera sometimes ngothola le good. Ngawuma 12,000, 13,000. Le one. Ngaphandle memory card, ngaphandle kwelelo bathini stand camera yetwana mfowethu yedwa phela cabanga mase uphelele ngayo ngene ufuna ukhipha ubila kuma 50,000 60,000 uyabo and ukuthi uyithole so easy unhereze mfowethu ngoba nawe wayibona ukuthi system injani economy yethu mfethu wabona umnotho mfethu ukuthi wemi kanjani mfethu like yeah it's really hard man to be honest. You know, not everyone can dwell in that path. Not everyone can do that thing, my man. And then I want to encourage people like you. Ngiyababona nami emakasi mfethu bayapusha i-content kahle kahle ibalekile. Guys, let us push. Let us mfethu value content and push content, guys. Everything it's a content, guys. Yeah. Unlike back in the days, you know. Yo, mfethu. Imali bekhona singayiboni. No, imali bekhona mfethu. Ngoba lapho besidla maburi, besidla like wonke lo mdlalo lo nje lo uyabona yeah nespin besidlala uyabona and then umkhuluma songikhumbula like khula kwami ne manje mina bengithengile mina bengithengela wasithengela utshani yeah because cosmetics mangidlala spin like mfowethu ngilanga mechipin bu 350 ngibona ngaphandle ukuthi umuntu uhamba ukanga utshontsha right uqinisile budama uqinisile kufana nami vele I don't remember when last did my parents buy me something. I don't even remember things like roll on impahla like I can't even remember when last did they buy for me. I used to provide for myself because maybe ngihlalipile or njani vele I just independent mina vele I've always wanted to be independent. But tomorrow is Valentine's Day 14 February. Kuthi ngini manje sendani bafowethu tomorrow bafowethu kuba mina nginazinto bafowethu. You know my brother anginazinto bafowethu. Ngiyinzaba Valentine ebhuti wami kusasa akahle kathi zovela sibone because zovela sibone whatever manje noma kanjani noma kabayini kubonakala bafowethu because it is what it is because you know Valentine's it means a lot guys not only for ama couple you know
i-concept yayo vele ene-history yayo lento vele mangathi uyalandelela vele uzobona ukuthi it's bigger than a relationship. You know. And mfethu uthando mfethu libalekile mfethu love it's life, it's a value. You know, there's no life without love. Ukuthi noma singana zinto tomorrow but kuhlala kwethu sishare ngiyathola sifudzisane umuntu kubaleka kulithanda mfowethu also and mina iValentine ngicabanga nje kusasa bangakubona bohetiwe kusasa umuntu wakho mfowethu mara kushona nzamba mara kusasa senihlukene nomuntu yebo ngala makholi sangena ufonela ngibani ngala makholi sangena ufuna ubani ngala nomunye asisho ukuthi bani bashaye bafowethu ngala umunye kuningi man kuningi mfethu kuningi bro wami and yazi kahle mina specifically for yona le Valentine I have something nami to share with the public mfethu ababukeli bethu emakhaya mina the way ngithola ngakhona hayi ukuthi ngcono or ngihlaniphile yabona love is more than it's more than you know anything else you can think of, because love involves respect, how we treat each other.